Half past 5, sithathe ijazi. Kunjalo. Umthandazo wethu. Ngiyaxolisa bekunene. Ngalisike emntini wakwaPakisi. Oh, bali funa nje kuqala nje. Mhlambe thukuwe anduba ngiphelela kuzodakaza. Ngegama likaJesu waseNazaretha. Ngewethu kodwa ungazange wayicela kahle kubantu abasuke emuva, kodwa walokuyinto wathatha umuntu ufakazi waloko sibani impilo yakho ayizange ifune ukuma ngale ndlela wena wawufuna ukuthi ibe ngayo. Njengoba uze kufike lesi simo sabantu wena wathi uJehova yasala indaba emuva, wathi uJehova ayisala emuva, engathi ngeke ngibusele ebuhleni bakho. Ucele kahle ngithi ngomkhwela. Lendawona eselemuva wathi uJehova ifuna i-sense of belonging esisimo selesi sibongo wathi ngimele ifuna indlela wathi uJehova bengazi ukuthi ngabe kuphelelwa phansi nobaba njengoba ngithi ngiphelelwa nobaba ayikho ezinye ayicabanga ukuthi mayifike eJozi izokwenzakala ngakhona wathi uJehova wasela abantu abangobaba noma balesi sibongo abazomfudumeza wathi woza nawe ekhaya wathi uJehova uyahamba nje kodwa akekho obabhadisi babathi ubhadisi akekho obabhadisi bathi uJehova nje bangena wathi uJehova bese wafanele umama ephila evume lapha uyakubaze evume yena njengoba khona uthi mina lesi sibongo kube ngifuna ukuqhubeka ngaso nabantwana bakhe bathi bamqhubeke bazenzela ngabe babizwe lesibongo lesasibiza lesabantwana bababiza opakisha bathi ngoba bathi bongani abasijabuleli kahle lesi sibongo asihali kahle. Wathi Jehova, athi ijazi lelo ibe nesiphambano esimhlophe sibheke. Kuthiwe lesi siphambano esokuthi sifuna umfowethu wakhe. Yalesi Thank you. Yeah. Uthi uNkulunkulu awukhona manje ebhaba. Igama lamandla. uNkulunkulu ezwini lakho. Lungile Ziyoni. Hama namandla. Hama namandla uNkulunkulu. Izwi lakho namandla. Hama namandla. One, two, three, one, two, three. Three, no, one, two. Amen likaJesu waseNazaretha. Hama namandla. Athumele Izwi lakho namandla. Athumele. Hama namandla. Ngathi uyaprofetha. Manje kahle sana, vumani kahle ngiyabonga. Ngiyabonga bafethu. Egameni likaJesu waseNazaretha. Hama namandla. Awasibuyisa intambo yesibhamu phambi kwempilo yakhe. Hama namandla. Nkosi mthethelele. Hama nabantwana ngegama Hama Nkulunkulu wami. Izandla zizo lezo. Kodwa egameni likaJesu. Hama beyokusika ngegama likaJesu. Benze lokhu. Hlanganisela abantwana. Uthi lophila-ke yini? Indlela yabeke Uvuma kahle mshasi. Avume nje kahle iziyona. One, two, three. One, two, three, one, two. Unkulunkulu egameni lakhe lingcwele. Unkulunkulu egameni lakhe lingcwele.